Umlandeli kaKhuzani utshena abalandeli begcokama elisha ukuthi nabo bayakwazi ukuthuka inhlamba kodwa ngeke behambe belokhu beyithuka ngoba balandela umuntu ohlelekile. Yabona inhlamba esinokuyithola kubalandeli bakaDunudunu bafethu. Sinitshele kahle siyakwazi ukuthuka abantu kodwa-ke asikwazi ukuthi singathuka ngoba sifundiswa nomuntu esimlandelayo ohlelekile. Yabo. Yangivuka ekuseni nje manje ngilungele ukuya emsebenzini kahle kahle. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi bafana bakaDunudunu aninangqondo impela kahle kahle angisho ukuthi aninangqondo kahle kahle angicabanga. Yabona nje mawuyijongo nje uzophuma nenhlamba engaka uthi umuntu kodwa ke vele uDunudunu ayikho ingoma. Useyibiza ngenkosi yani yokugida noma kahle kahle uDunudunu akalona futhi negida ngoma. Umsuzo nje okufanele uyomakethe umsebenzi lapha kumase angazi ngizabe yakiphi industry ngoba ngeke ngize ngikhombe industry abanye abantu kodwa nje umsuzo okufanele ngabe uyoyimakethela umsebenzi khona le kubheni igolide nje kuphela.